sizosukuma kuzoza nje kufika uthatha isinkwa uthathe newayini usala phansi sizoza sonke because we're not going to have time to go through. Sala bazali besuku bese ngaphambili.
etafuleni lenkosi. Kachenu litokea tafuleni mrena. Sidlo senkosi. Rite sacrament. Ngothi uJesu mayemisa lenkonzo. Jesu kuda hayemisa lokho. Wenze lokho. Arelisienze misena. Ukuba ninkhulu. Ulimkhopule. So umphefumulo wami moya wami usho njalo ekseni. Moya wakho utsho njalo useni. Ukuthi as we going kule nkonzo yanamhlanje. Kulhariyathi maningi ena yakajenu. Sangathi sonke besingambuki esiphamba. Ikaba khulu bonke nabakushebe sifamba no. Hallelujah. Father, we thank you for this so wonderful sacrifice. Siyabonga Baba ukuthi wabaliwe. Athujohani phela nethu. Elithethelele izono zehlabathi. Unkulunkulu wethu ekuseni umoya wethu uvela ukubonga. Inhliziyo yethu ivela ukubonga. Oh Father, we thank you. Sitwale
sono zetu. It's the death for us, oh Lord. Siamo Baba. Non vasilile suonawe. Non vasilile suonawe.
Sibongile uNkulunkulu wethu. Sibonga lelo gazi lapha la. Ngenxa yokuphila kwethu. Holy Spirit, move in this place. Mama bina yedwa moyongcolane kakuhle. Holy Spirit, we thank you. Konzo yakho lena kwethu. Sidinga wena manje. Siyenze lutho bemoya ongekho. Wona lelo gazi lisenamandla namanje. Senhlizweni ambhala niyazi ngempela ke le Jinome gathula which was faith. I will keep on coming to him. Because someone turned this power. What you call my body, what you know about Roma? What you know, I was having daughter. Ati bonge angestige yini uri akasirifina ongaphezulu lokasesike bona ufika mse asetharifile so noma ngasathola nalunje ithandazela usathola